baphile abantu. Hawu le ndoda yabona-ke le ndoda nje ikhathazekile lezi nsuku isalinde bandla lamavotsha ayo. Khona ivotsha esayiprosesile guilty of phone pollution. Okay, let me sort this. Guilty of phone pollution. Alungisa le foni yayo le ndoda. Okay, namhlanje-ke umhla ka-21 bandla, 21 bani, sewona uJulayi. Hawu bandla le ndoda ikhala ngakho bandla ukuthi hawu ilala ingadlile bandla izolo. So nje aziphelile bandla lesitambu sayo. So nje isalinde amavotsha bandla, isalinde amavotsha ayo ukuthi aprocesse. Yayiprocessa ngesonto elidlule kodwa ayiyeza phela ithathe insukwana. Phazamise nayi-weekend nje bithi uzosa namhlanje silungile kodwa-ke ncathi loshona i-right bandla mhlawumbe ekusasa kodwa kuyabanda nje ukubona sigqoke imvukumvuku nje kanje kuyabanda kubi Maria ubusika bandla. So ekusasa kuyabanda futhi engathi nemvula ngiyayibona la eMgungundlovu. Hayi libi liyakhithika kodwa fanele abayishilo wathi ikhona la eMzansi. Hayi kodwa fanele nje ikhona. So kodwa uma ingena phela njengoba ukudla kungenakho ngizolontunja ngizozama ukuthi ngivele ngiphume khona kunjalo ngizozama ukuthi ngiphume. So nje le ndoda ilala ingadlile kusewona 21. Le nto engisho-ke engathi idonsa ngodizili-ke kulokhu kodwa inayo bandla nemali ebhenki. Incela ngisho ukuphuma phela leyo madlana enayo nakobhenki izonzela ukuthi ithole nale bhokisana elincane leli elincane lagwayi bandla. Inayo imadlana ebhenki, inawo futhi namasentshana la kuyona le endlini le ndoda amasentshanyana. Ayifuni phela ukuthi vele iphume le ndoda yabona indoda up to date ayifuni ukube usinayo ivele iphume nje esikhaleni nje wabona. Iyabezwa phela labantu abamemeza ubusuku nemini abalokhu bekhuluma nabo ukuthi mhlambe siyahamba namhlanje, mhlambe sethawini namhlanje, mhlambe siyaphuma namhlanje. Ngibona njengoba sengiyihlalele futhi ekhaya ngezizwa ukuthi khona iy'nkonondo zokuthi hey lo muntu engathi akahambi, engathi lo muntu akahambi. That is why-ke ukuyithola le ndoda elethelwayo isihlina nje ayifuni nje umuntu ozoyibhayizela. Uma iphuma la kubo ayifune muntu nje ayiphumele umuntu, wayibona into enjalo. So nje ngeke nje le ndoda ithole umuntu endleleni afuna ukuma. That is why umuntu mayezama ukukhuluma nale ndoda ivele ithathe iy'tebhu wayibona ngoba akaphumele lowo muntu. So-ke le ndoda nje inqena nezinto ey'kanjalo futhi. So inayo nje imadlana ngabe iyaphuma inqena nezinkwa futhi ngoba lokuphuma kwami ngaphuma ngithole izinkwa. Mhlampe futhi ngakwazi ukuthi ngithole nalesitambane esincane 1 kg. Ngiyacabanga futhi ngicabanga indaba yelona isethiyane ngivele ngithi impuphu encane 500 noshukela ngenze iparish. Manje ngiyabuka ngaphuma nakho lokho kunawo amandla ukuthi ngithenge lezo zinto. So ngibuka kulokho ukuthi okay angeke ngilinde le voucher ingene sase ngiphuma nje senguba ne-inthanethi ukubheka ngiphume ngibuye nento ey'sile. So nje le ndoda ilala ingadlile isagcine ngawo kumhla ka-16. Wakhumbula ukuthi yagcina ngawo mhla 16 isaye kathathu nje kule nyanga. Uba umhla 16 yaqala mhla ka-5. Yaqala mhla ka-5 bese umhla kabani kodwa yaqala ngawo mhla ka-5 kokuqala. Okwesibili angisazi umhla kabani noma u-10 kodwa ngingasho into elungu kodwa ngikhumbula kahle okwesithathu bekumhla 16. So nje le ndoda-ke nje isakhathazekile bandla ilala ingadlile yabona iqhawe phela leli iqhawe leli ngeke liluntunje wabona nje ubuso bayo nje abuluntunjile yabona impilo ayikho kahle kahle kodwa-ke izophela nenyanga. Hhayi yabona kulokhu iplanile izothenga into ey'ningi-ke kulokhu ezokudla njengoba kuzophela le nyanga. So nje ngazi le voucher ingena nini ngikwazi ukuthi ngiphume nginyakaze wabona. So abantu baphile isaye kathathu-ke kulo Julayi yabona njengoba sekuwu-21 kusho ukuthi iyophela uJulayi mhlawumpe iye ka-5 noma ka-6 wabona. Kunzima-ke kule nyanga kodwa-ke inyanga kaJulayi sikhumbule ukuthi ngoJuni iye ka-8, ngoMeyi yaya ka-10, ngo-April yaya ka-7. So nje nakhu kuJulayi ngathi hhayi donsa ngodizili kodwa-ke nje phela nayo iyayiplanela le ndoda ayifuni ukulontunja. Izobe ithengeke kule nyanga le izobe iveza nje izoshutha nje izinto ey'ningana ezoyithenga ikwazi ukuthi ibuyise amandla le ndoda. So abantu baphile
aphile le ndoda nje ukubona-ke igqoka kanjena hhayi ibuka nabanjani le ndoda ayigqokeli kulona yabona le ndoda ingakufakela izinto ey'sile ayinqenje ukufakela izinto ey'sile kodwa manje iyabona ukuthi hhayi kunabantu engathi bayitshela ukuthi bagqoka kakhulu that is why nokuyigqokela into ezi-snacks. So nje hhayi ayichomi futhi ngezinto zokugqoka le ndoda akuyona-ke indoda echoma ngey'nto zokugqoka bandla hhayi akuyona nje indoda enjalo isuke nje igcwalisela lowo muntu phela ingakwenza lokho uma izwa igqoke lokho uma izwa kukhona abantu abakhulumayo ingakwenza-ke mhlawumbe ifake isicathulo sayo ubonise ingathi sinitha i-dust ngesandla kodwa phela ingasithinti sona kube ngathi sinitha i-dust yabo leyo nto kufana newashi uma igqoke iwashi ingenzeka ilibuke kube ngathi salibuka phela uma izwa lezo y'nkulumo wayibo leyo nto ngeke phela ngingachomi-ke phela nami anginanhliziyo iyona-ke indlela engibagqilaza ngayo mina nje ukubona abantu engathi abangifuni kwesinye isikhathi bayabona ukuthi ngiyabatshela iqiniso yabona ngiyabatshela iqiniso hhayi indoda engabhedelwa le yabona njengoba ishilo njena futhi ayifuni ukwenziwa upopayi iyasho lapha kwibhayo yayo hhayi ayifuni ukwenziwa upopayi ungayenzi upopayi le ndoda yabo leyo nto isadlula nje ebunganeni. So nje abantu ebaphila abantu isayikathathu-ke le nyanga soke sibone bandla ukuthi uJulayi uyophela kangaki. Eyi ngilinde le voucher-ke bandla ukuthi ingene bandla bese-ke iyaphuma indoda angizongena futhi kufuna ngivele ngiye hhayi kodwa ngingasho ukuthi ngiyafuna ngivele ngiye la ngizongena la khona la ngangangena khona ngangangena khona bandla ngifake lesi esinye isigqoko sami so ngizolontunja nginenye option futhi yakhona manje kunenye i-voucher esi-on ngeke ngivele ngiphumele yona ngoba incane futhi incane ubani u-30 rand 40 rand leyo nto kodwa phela hhayi ko-Shoprite kuma-resto ngeke ngiphumele leyo nto ngoba ngifuna ngene njani njengoba ngumuntu oxakekile funa ngivele ngithathe i-walk vele i-walk isizaphi imikhuhlane ayibo leyo nto enye iphathi yoku-exercise funa ngithathe i-walk that is why ngithi ngeke ngisuke lana ngethawini leyo resto isethawini yabona ayikho la eDindeli Mall futhi funa ngiphakathi eMgungundlovu edolobheni so ayi le ndoda izokibona ukuthi yenza kanjani izokibona ukuthi yenzani ake ilinde nje le voucher namhlanje ekusasa makulontunja kodwa uma kuthi ayingeni namhlanje sezofuna ngivele ngiphume funa ngivele ngiphume kusasa funa vele iphume le ndoda kusasa ithole izobona ithola mhlampe lo njengoba ishilo leyo mpuphu ibiklina le ndoda nje ukubona ngathi iyabhodla ibiklini kuyifaka amanzi ashisayo le ndoda iklini ithi kunyakanyakaze kuyiwakhiphe ya ngenzela kona nje ukuthi hayi ingabi nje nelona so-ke le ndoda-ke kusasa-ke hhayi uma kuthi ayingeni le voucher ishona ilanga ayingeni izovele iphume kusasa ithole mhlampe le mpuphu encane noshukela iye iphushe ngepharishi hhayi inyanga isizophela izoyithenga nje izinto zayo ey'ningana kodwa hhayi i-voucher yami i-on imali ebhekile futhi nokuthenga into ey'sile ezongiphusha ngoba sengibonile le sitambu sami yabo le sitambu sami singithatha lo 5 kg wami isitambu ngithatha u-7 days uma nguthenga uLwesihlanu uphela ngawo uLwesihlanu yabona kodwa amandla asekhona ingakho ngidla isitambu asekhona manje ubona nje ngingenandaba nokuphuma ngifuna futhi ngibuye ngithole izinto ngizobona-ke kusasa uma kuthi ayingeni le voucher sengizolontunja sengizovele ngiphume ngithenge lezi zinto it's either isitambu noma mhlampe isitambu 1 kg noma ile mpuphu encane noshukela ngizokubona-ke bese ngidicayidile kusasa ekuseni ukuthi ngiphuma ngenze njani. So abantu baphile-ke soke sibone-ke ukuthi uJulayi uyophele kangaki hhayi baphile abantu ngisazo-update-a uma iphuma nje le voucher ngizobe ngisho ukuthi abantu bangibone okay hhayi baphile abantu baphile sebephila yabona akusewona bandla 21 Julayi nje ukubona ifoni yami engathi yalona ngibuka la yabona lonjana wengikhandela yona wengifakela i-screen washiya i-dust la ngaphakathi yabona isafuna ukuqaqwa yabona lapha kwi-lens washiya i-dust ngiyayibuka nginedastanyana so nje this is why ngathi kunonokufithifithiza unomoya oyifuna vele kungagqami kahle so-ke nje eyi ngizobona ngenze njani funa ibuye iqaqwe ngikline kahle i-lens yabona nje ukubona ngathi kunokufithifithiza hhayi baphile abantu kodwa-ke kuyabonakala bandla ngoba phela hhayi siphethe izinto ezinamandla siphethe izinto ezinamandla khona kune-dust kodwa kuclear nyana ngiyakubuka lokufithiza okube kufithiza hhayi baphile abantu sobonana
kusasa. Kodwa mayiphuma le voucher namhlanje, hhayi ngingavele makuphuma nje mayiqhamuka kungakashayi o-1 ngingavele ngihambe, ngavele ngiye ngiyothenga izinto zami engizozidla. Kodwa-ke mayingena late-ke sekuzoba indaba yakusasa. Okay, hhayi baphile abantu. Ilo engikhandela, bona nje ushiya i-dust apha kwi-lens. Kune-dust akukho clean, safuna iqaqwe bese iyawayipa ngaphakathi. Okay, hhayi sobona senze njani. Angithi ufuna ngibuye ngibuya kuyena ngesitayela aluke lo ethola imali. Ngoba uma ngathi akaqaqe lokho akutshena ngangifuna imali futhi. Laba abantu angibazi banjani. Ikona aba-wrong abathi abafuna ukuthi bahambe ngobani? Sobona lento engangithi ngiyoyilungisa kuyena, ungibone seyibambile ifoni, usumtshela ukuthi hhayi anginayo imali engaka, usefuna kufaka i-screen esisha. Ngangithe mina hhayi uwayipha amanzi, akhumule njengoba yilonto nje la ingene emanzini. Ngathi mina hhayi ngaphakathi akayivule ayiwayiphe bese-ke abuyisela ilona bese eyasibuyisela eyibuyisela ayibopha futhi. Emva kwalapho mayiwayipha wangitshela wathini ngayizolo, angitshela wathi lokho kuzoba u-R50. Hhayi right, hhayi ngafika-ke ngakusasa ngiwuzamile lo 50 ngoba nami angifuni ukumhlukumeza. Ngafika sengiwuzamile lo 50, hhayi emva kwalapho wayiqaqwa wathatha lo mshini wayo lo, ngawubona umshini wabo bathi ngawo waluke eyithi ngawo wathi hawu uyayibo isiklina kanjani? Ngitshela ukuthi uyayibo isiklina kanjani? Hawu mana usethi hhayi ngeke le screen asisebenzi futhi ifoni yami uyayibamba uyayidonsa. Yabona ngithi ngisetafuleni kanje ngambona ukuthi uyayidonsa uchaza ukuthini uzoyona mangimtshela ukuthi hhayi akayiqaqe mangathi akayibopha akaqhubeka ayibophe ngoba phela anginayo leyo mali. Ngiyamtshela ukuthi hhayi ngeke imali ye-screen u-R50 engiyiphethe ngoba kade sikhulumile izolo. Imali yelona anginayo nje enye imali yokuthi ngilontunje. Hawu emva kwalapho ngambona seyigodla kanje. Ngiyabona ukuthi ufuna ukuyona futhi mhlambe kungenzeka ufuna ukuyona kakhulu njengobani ngimtshela ukuthi anginayo leyo mali leyo ye-screen. Ngoba usethi 300 i-screen, ngithi mina ngiphethe u-R50 kuphela. Usethi hhayi ngiyiklinile phela, uthi ngiyiklinile. Uqonde ukuthi njengoba ingasebenzi angimnike leyo R50. Wayibo lonto. Hheyi ngavele ngabona ukuthi okay hhayi ngoba vele ngakhipha imali yami yokugcina nje ukubona ngisokola kanjena kule nyanga. Ngakhipha imali yokugcina phela ngilungisa sona-ke i-screen njengoba ngilungisele. Emva kwalapho useshiya i-dust, nayi le dust engiyibonayo. Uma ngibukela kuyena ngimtshele lokho ukuthi hey mfethu, hey ndoda, hhayi yila bantu bangaphandle laba my friend laba. Uma ngafika kuyena ngithi hey kwenze njani? Bopha lelo ngithi qaqa lento le bese uyayiklina uyibophe uzofuna imali futhi yabona nanthi wenzela kona ushiye le dust ukuthi ngifike kuyena futhi athole imali. Hhayi ba-wrong bengithi mina ba-wrong abathi abalontunje. Laba abalokhu bahambe bazositsotsa la bazosigebenga. Yabona hhayi u-wrong impela my friend mezoshiya i-dust ekanjena i-lens. Ngoba futhi ngikhumbula kahle wathi eseyiqaqile nje ila etafuleni ngavele ngathini mina ngiyibone ilona ngathi awuthi ngiyilo, uthi ngibe ngiyiklinile i-lens. Wayidonsa futhi wathi hhayi ngizokwenza lokho. Sengambuza ukuthi unomona ngempela wathi hhayi ngizokwenza lokho. Yabona hawu I will do that. Sheshe phela ngeke silungisa lapha, I will do that. Eyi hhayi emva kwalapho nganganaka phela mina sengingahamba ngiyokhipha nemali lapha ebhenki sengimshiyile nayo ifoni yami wasifaka manje leso screen. Ngawe emva kwalapho nakhu-ke manje sengibona ilona-ke anginakile sengiqeda ngiyinaka nje ey'nsukwini lokuthi hawu kune-dust lana kwi-lens. So ngiyabukela hhayi kodwa ngeke ngisabukela kuyena ngoba uma ngibukela kuyena ngangifuna enye imali sengisho ukuthi uyena mhlawumbe ayone futhi uma ngimtshela ukuthi ayiqaqe mahhala ngavele ayone ngoba ngabona banenhliziyo ngambona ukuthi banenhliziyo ngivele ayidonse ilona ifoni umbone ukuthi akafuni uyithatha uqonde ukuthi uyayona uthi hhayi phela ngiyiklinile. Hawu ngoba ifoni ayisebenzi nje ukuyiklina kungena kuphi uthi uyiklinile ayisebenze phela wabona. So nje eyi ngizozama-ke ngizobona ukuthi ngithola bani ongangiqaqela ngoba phela akekho umuntu ongangijajela ukuthi ngizoyiqaqela-ke yona. Uma engangibolekisa ngizokuqaqa ngizobazama khona ethaweni abaningi nje ukuthi abangizamile ukuthi ngiyiqaqele-ke mina bese ngiklina i-lens bese ngiyayibopha futhi mina uma ukuthi bona abathandi. Okay hhayi baphile abantu baxole kuloko okufithifithiza nje engakutholi kahle nami. Baphile abantu sobonana-ke cishe kusasa. Yebo.
kusewona bandla, kusewona u-21, kusewona u-21 July, hhayi bandla u-1 manje 1:05. Ayi angiboni isazolontunja nenethiwekhi yasakho umsombuluko, inethiwekhi akuhambi kahle iyabheda makuwumsombuluko. So ayi angikwazi kokwenzani, angikwazi nokuphusha lama-survey yami lana nethiwekhi. So ngiyacabanga njengoba ingangenile le voucher, le ndoda ayivele nje iphume manje, icishe nje le foni iphume ithi kobona ukuthi itholani. Izoshutha masibuya ukuthi iyithengeni, izoshutha nje masibuya ukuthi yini izinto eyitholile. Hhayi ayike iphume le ndoda iyobona itholani ezoyidla ngoba vele kuyabanda nakusasa, ngeke ivuke ngamakhathi ekuseni. Hhayi baphile abantu, kona sekuzosiza njengoba kubanda kusasa kunetha, mhlampe makuphuma le voucher noma ikusasa noma nini, mhlampe ngizothi ngiyivula sengibuya izobe isi-on, mhlampe ingene nayo ngoba ngicathi kuproseswa into ekanjalo, kushintsha igiya kusabhekwa kahle. So ayi ngizoshutha nje ngibuye ukuze le zinto engizoyithola, nangiplani izinto engizoyithola ngazi ukuthi kusasa mhlampe angivele ngingaphumi kusasa ngoba vele kuyanetha kuyakhizakhiza kusasa umkhithiko. Ngivele ngiphume ngawo lwesithathu, ngiphume sengiyosebenzisa le voucher le ngoba phela uma ngingenanga namhlanje i-showcase kusasa izongena. So ayi angike ngiphume ngiyobona ngitholani, ngizobona nje le nto zithenga nozibuyisa amandla mbijana. Okay, hhayi baphile abantu, iseyekathathu njalo kuJulayi ethoyilethi. So-ke sibone uJulayi uyophela kangaki. Baphile abantu, baphile. Iyangicika masitshekile kusewona u-21 kusewona uJulayi bandla. Hhayi le ndoda ithenge kanjena-ke, ithenge kanjena isibuya ngakhona emoli. Uma ibuya vele nenethiwekhi isasakha njengoba disho nasekuqaleni, ivele yathenga i-white, super white lena. Into engicika kuyona ukufonyozeka, ngizoyidilitha leya video njengoba ngisaphinda kanje, ngizovele ngiyidilithe la ngoba kucekile. Kuyacika phela uma usathi uyabuka ufuna uphendule ifoni futhi. Okay, iyalontunja-ke wabona njengelona, bona azigcwali izinto mfino, huletha babheke emuva ukuthi u-500 gram awugcwali mfiki, kodwa ubu-ayinekile phela. Ngithanda ngoba u-ayinekile nalaphezulu kuvaleke kahle, wabona kuvaleke kahle nalaphezulu, kuyakubonakala ukuthi kukhombisa ukuthi akuthintiwe njengala ngithembe ngalokho-ke nale ukuthi ngiyabona kuyakhombisa ukuthi hhayi engathi ayithintiwe, yabona. So uyabona ilokufonyozeka nje engakuthandi, yabona ukufonyozeka kwayo, yabona ingagcwali mfiki, akuthi yindeke into engiyithande kuyona, yinde bandla. Nazi iy'liphu zakhona, ngithengele lona nakho laphana iDindeli Mall Moses Mabhida Road, i-super white 1 kg okuyile, super white 1 kg okuyilena ibe u-13.99 bese kuzoba uhulethu white sugar u-500 gram okuyilona, nawo laphezulu 500 gram okuyilona. So le ndoda ibonile ukuthi ayithenge kanjena khona izokwenza njani, izokwenza iparish, wabona izovele yenza iparish ngoba isitambu bandla salo, hhayi isitambu ngibona izothola isitambu so-R16.99 or R17 bese izothola isitambu ne-Knorox, wabona ingakwazi ukudla nje kamnandi. Yavele yabona ukuthi hhayi ayithenge kanje iyiphushele ngeparish, isasa nje ilanga lonke izobe iphila ngeparish, wabona. Isize kwi-date nawu 21 July 2025 bekuwu-2:27 yabona. Ithenge lezi zinto so nakho la futhi phezulu sizama uku-update lana electronic payment, ikhokhe u-R27 ngekhadi yasakhipha u-cash u-R2 ngoba lezi zinto zubani u-28.98 yakhokha ngekhadi u-R27 yasakhipha u-R2 cash. Hhayi ipatanisa kanjena-ke le ndoda, ipatanisa kanjena bandla. Hhayi izoke iphushe ngalo nje iparishi njengoba ngisho ukuthi njengoba lesitambu singangigculisi nje kanje, lelona le mpuphu ingangigculisi kanjena, ifonyoza kanjena, soke sizweke kusasa ukuthi umlomo wami ngizoke ngisho ukuthi umlomo wami unuka kanjani ngoba phela kungenzeka bafake le nto engiyisho ukuthi uthi uyayipheka impuphu ibe ushebhisi, wabona, mhlawumbe bafake labo sisi babo la. So soke silo ingaphansi la ngikhohlwa ukubheka khona, ngaphansi la ngikhohlwa ukubheka khona ngoba igebengu lezi ngibhekani la ngaphansi. Manje sijike sibheke phezulu kuphela, yabona. Kunjani lana, isikwa kanjena, emuva babheka abantu, isikwa kanjena emuva babheka abantu, okay. Abaka super white, nawu super white ubheke, sibheke noshukela, ushukela wona uyathembisa-ke, wabona-ke ushukela wona wakukhonjisa ukudabuka kabi.
ngaphansi. Into igcina ukubheka ngaphezulu. Okay, ayithengile izokizwe-ke kusasa ukuthi umlomo wayo unuka kanjani. Izokizwa ukuthi unuka kanjani. U-21 July 2025 umsombuluko Monday 21 July 2025 namhlanje. Sobonana kusasa mhla ka-22. Isho le ndoda ukuthi umlomo unuka kanjani ngoba izophusha ngale parish. Hhayi kona azobuya amandla phela iparish izinto ey'ngena egazini. Hlukile ukuthi ngiyancela njengengane, hhayi into ezongakha futhi ingene kahle egazini. Njengoba sezophela inyanga ngiyitholele ukudla kwami ngidle nje ngisuthi. Ngizothola futhi le voucher, kule voucher engizoyithola ngizothenga ukudla nakhona. Ngidle nento ezongisuthisa. Lokhu ngisandlalela. Ngizolidla namhlanje ngilidle kusasa futhi ilanga lonke izophela ngoLwesithathu. Izophela ngoLwesithathu ya. Okay, abaphileke abantu. Ngicathi nayo futhi sengizophuma ngoLwesithathu. Uma ingena le voucher kusasa ngizovela ngiphume ngayo ngoLwesithathu. Kodwa ngizosho ukuthi uma ingenile ukuthi hhayi ngiyaphuma. Kodwa sengizophuma ngoLwesithathu ngoba vele kusasa kuyabanda futhi kukhona imvulana. Yakhithika kusasa. Okay, abaphileke abantu, baphile sebephila. Sizobonana kusasa. Ngi-update ukuthi umlomo wami unuka kanjani. Khumbula isayikathathu njalo kule nyanga. Isayikathathu ethoyilethi. Soke sibone uJulayi ophela iye kangaki. 1 July ngibona le parish lami ubona liyashona ilanga ubani u5 manje 525 kuyosha u5. Ngibuka le parish lami ngibona lenze njani. Nakusasa ngizozama bakhombisa abantu ukuthi ngize ngifake impupho eningi ukuthi hey ukunuka kwalo. Kodwa kukhona okweparishi nokunye angizwa kodwa kahle. Kodwa nje kukhona okweparishana nokunye nje usisana ngathini. Yabona ngathi nje begijima amagundane. Kukhona futhi nalokho. Kodwa-ke hayi awukho usizo ongako kodwa-ke sizoke sibone ngifuna abantu babone kusasa ukuthi ngifake impupho eningi kanjani. Kodwa bona lilo nto lijinje ngaleyo ndlela. Kodwa-ke hhayi soke sibone ekuseni. Ngifuna abantu babone ukuthi ngifake impupho eningi kanjani. Kodwa iphunga lakhona ngizama ukunuka. Eyi angilizwa kahle alijabulisi. Ingcono phela inyala phela engiyazi kahle. Kunuka kahle uyizwa kahle inyala. Kodwa kukhona kancane okweparishi. Hhayi soke sibone kusekuwona 21 July. Sobonana ekuseni kusasa 22. Mhla ka-22. Buka yabona ngathi le ndoda iphathele kanjani. Liyashona ilanga ipheka iparishi. Yasokola le ndoda. Yaxakeka abantu uma sebeney'tori ey'ningi. Okay, baphile abantu.